Bathi kushe kwanqoqa. Amfana, umake, nayo yonke imfuyo ekhona. Bathi ukuthethe wayekusala esigodini sakho umakhelwane. Angathi ukumbuda kuye noma ngemizwa. Nongangithini, ngiyadinga lokho. Sibiya kanalutho. Sibiya ucabanga njengomntwana. Inkosi yena ngoba utalelwe lesigodlweni sebukhosi. Sibiya unelidlame. Sekumele kwamthola. Sibiya unelidlame kahle. Sibiya phela ke. Mina ngiyayathi imfihlo yakhe. Umuntu mina ngiyakhona kumbona yena inkosi. Sibiya mina nengadi yami nje mina nayasihlangana. Nethi ngoba ngimane ngiyasebenza nje. Khona lesigodlweni. Sengimane ngiyasebenza ke hayi ngivumelani nawe. Abesibili, ngicela kuhlala nawe baba. Endlini akunakudla, akunalutho yonke imfishini. Ayikho enye indawo lengingaya kuyo ngaphandle kwami. Noma ngabe yilo dathi ngiyinde ngabentayena. Ukuze ngitela kuwe baba ngoba ngiyathi ukuthi awukhona kungisiza. Ngicela indzawo yokuhlala. Noma ngabe yilo dathi ngiyinde ngitayena. Ngifuna indzawo yokuhlala. Ngiyacela. Ngicela lobuhle. Ungena makancongco nje sekwente njani? Ngiyatolisa yile itishiyele. Ukuthi kulobuhle kuyaphuthuma. Akekho lobuhle la. Ngabe uku? Angimati. Nginankinga. Bekufika amajaha athi ufuna nobuhle. Ufike uyakhulekelwa uyangena ngithola ngingagcuka ukuthi ufuna nobuhle. Kanti ngibani lo nobuhle? Ufunani lo nobuhle kanti? Kwentekani kanti ngalo nobuhle ufunani? Kwentekalani ngalo nobuhle? Yini la kayifuna lo nobuhle kanti? Ngibani lo nobuhle kanti? Yini ledzingwa nginobuhle kanti?
Bengicela bafethu. Hawu. Ngalesikhathi ufunani kwabe sibuya ngalesikhathi? Ngifuna babesibe ake ungibhekile. Akekho babe sibuya. Kulungile. Asibe. Umuntu lokumele ukuthi ngabe uyamchezisa. Ngitholakele umfati wakho Sibi. Ngitshele konke lokufanele ukuthi ungabuya kwakhe. Umuntu lomletha umntwana wakho. Umfati wakho Sibi. Ngitholakele. Kepha namuhla kufamini. Isihluku lesibi so. Ngiyaxolisa Sibi. Ngicela ukuthi umxolele baba. Ngixolisa Sibi. Ngiyathehlisa ku. Ngicela ukuthi umxolele. Sekwentekile lo wangicocela kona. Ngishaye ngumadoda futhi. Ngasibiya ngalana ushise konke esigodini sethu. Kwangondisa sonke isigodi sakithi. Manje mina enyalo angathi ukuthi ngidawuhlala kuwo. Njengoba ungibona nje mina kethu anginandzawo yokuhlala. Bengicela nje indzawo yokuhlala la kuwo. Sengithembele la kuwo. Maja. Kwamina nginayo leyo nto. Kwebe nginayo leyo ndzawo bengitakusida ukuthi uhlale. Kodwa ngisayanga. Qomqolo. Hey. Nami angathi ukuthi ngidawubheka kuwo mina kethu. Ngididekile nje nami. Somahashi. Sengwendile umsebenzi nayo inhloko yatholakala. Lomtimba Timba wakhe ngente ngalendlela ushenga khona Nkosi. Ngishisile. Ngabe sengiyawulahla esigangeni. lo wasiphoza umtimba wena nje ngawo. Kanye nawo wasiphokazi Nkosi yami ngishisile. Le esigangeni. Nemsebenzi omkhulu ofuna wenze kusasa. Ngifuna kusasa ekseni. Mhlawumbe ilanga kaphuma. Ube solangile. Uyavana. Somahashi. Sokhulumele Nkosi yami. Cabanga njengesifiso sakho. Into kanjalo. Sibi Somahashi. Ngicela Nkosi Sibi. Kodwa njani? Ngimade ngikhumbula lo muntu. Ayikho Nkosi Sibi. Babe Sibi manje njengoba ngifana washo wasefonile ngicela ukuthi senkonjani nawe. Wena wena senele. Wena sivele simbulala. Kepha ngisafuna nje ukugcina sikhashana. La kwendile kukhulu kakhulu. Emva kwalokho ngabe senginalelo lo shoko. Vele siphetho sakhe. Uneso. Njengoba ushilo. Ngoba la kwendile kukhulu kakhulu. Maja, Ngake awucabanga ukuthi siyakhe ikhaya lelinje? ngiyacabanga lokho. Noma phela nami lezinto lana khona kuphi. Sibiya ungcontise konke lesigodini sakithi. Kwamina phela anginalo lelo khaya. Ngihamba ngilala emakhaya ebantu, ngicela kulala nje. Ungani ngathi kukhuluma abantu lo? Ngibona. Hey, mathwatha ngini. Mandla. Hey, awuthi nginte nendzaba. Nilalele kahle, nilalele kahle. Hey, Yitanazo ngithamukela ngiyey. Umoya ula. Solo ngisematubaneni. Udiwa yini? Hey, yabona Sibiya. Lenteni Sibi? Hey, Sibiya uphoso wangiphambanisa nemvula namuhla. Uyangivakala?
Ngosengafa ngiphile. Hey. Nalabafana bakhela babili. Ngubani abafana babili? Ngikhumbulana nalakahlala lekakho. Madoda. Hey. Yena loyo man. Nguyena loyo. Nomfana hey bayendeni ba ngisinze ngekulambisa ngiphose ngafa abakangishaya babenge kutolala ngisinze ngekulambisa kube ngabe angikadlila hey ngiyanitshela kube ngabe nyalo ngilabafileyo mina nibangani hey ungayathi lenkosi yakho konke lekutholako yona iyashaya iyabulala iyashaya iyabulala kubi ngosiyeni le nayingashayi iyabulala ngasho uliphinze lelo mnakethu nekuthi ubuyelene eSwatini ngiyathi sola uqinisile hey madoda awuthi ngenishiya ngoba bangaze bangithole khona la salana lenkosini yokubulala sibiya namadoda angukutanga ngabe vele buqinisile vele athi Nkosi yami, Sibiya, Somahashi. Nkosi nginesicelo Nkosi yami. Ngamadoda. Ekubuka kwami akusuye umuntu lokulungele ukuthi anganqoba impi. Madoda kanamandla Nkosi. Angiboni ukuthi khona impi lengayonto singayinqoba nanginamadoda. Madoda kanamandla. Hayi ukuthi ngimcekela phansi Nkosi. Keja nje. Solo ngisebenza naye. Ngiyambona noma ngimcecesha Nkosi. Akanawe amandla. Ngakho ngicela ukuthi ngimane ngisebenze ngedwane Nkosi. Cela ungivumele Nkosi ngisebenze ngedwane. Cela ungivumele Nkosi yami. Nkosi. Sibiya. Soma. Nkosi. Akela Ibambe lapho. Khumbulana bese kahamba vele. Nkosi. Somahashi. Sengicaba indlela. Wena usabekayo Sibiya. Wena uvumela Sibiya ukuthi wena ungibulala Ya vele ngakubulala. ukusita kangaka Wena ungisitile wena. wena madoda unjani kanoni Ungisitile wena. unjani kanoni Ungisitile wena. Ungisitile. Ashaya phela mina eva yini Asibone ke. Envo ngikwate ngiyabila kodwa seyini lomfana nanga sicashalela sasibiya usho madoda nguye kanye yendeni madoda uthengisa majaha enamajaha nangimtshela kangithembi hayi mina ngiyakushiya kule hawu ndoda ngiyakushiya ngene njani wena fana nale ngiyakushiya kule igalkhombo leli
Mfana mbamba. Mama, mfana mbamba ngongisile. Sibiyafuna kungibulala ngifihle.